Sikhathi sami baba siyofika nini? Ukukhanya ngiyokubona yini? Wenkosi mina ngicela ukwazi, imizamo yami iyophelela. Sikhathi sami baba siyofika nini? Ukukhanya ngiyokubona yini? Wenkosi mina ngicela ukwazi. Wena mfana ungifunani ngempela? Yonke indawo engiyihambayo nawe ukhona, uba ngisicefe. La wena mfana ngikutshele. Cabanga ukuthi uma ungaphuca mina intombi ngavele ngikuyeke kanjalo nje. Ekumele uyenze. Hlukana noThando phele. Lalela-ke mfana wami. Lalela-ke la mfana wami, la mina kuzinhlanga zimoya nomoya. Ngeke ngiyenze leyo nto, uyahlanya wena. Kade ngakubona. Isilimo ulopholo uyinja yokulahla kudoti. Shimane ndini. Ba. Ozala sikhulume njengamadoda. Wena mfana ngiqala ukubona la. Nibangani vele? Ngiyayibo. Ngiyabuza. Qiniso. Ngikhathele le ntwana le. Singajwayelana amasiko. Ngibiza ngentwana ngoba usubona lo bhululu wakho lo. Lalela lana ke boyo. Ubiza mina ngobhululu. Hmm? Kuyimanje kuxoshisana lo bhululu lo mshoyo. Sisakaze ngamathumbu la sisakaze ubuchopho ngabe indaba zalutho futhi. Yini yizo. Khanyisa amakhandlela amhlophe. Koqubhulo lakho lapha manje futhi. Sakujwayele namasimba. Nini into yalelo lokushini senisithatha kancane. Uyangazi mina. Ya. Nibangani. Uyabona lo. Seke wena. Hamba kini. Hamba. Hamba manje. Aha. Hey, hamba wena manje. Kahle.